cabanga ukuthi ngingobamba la sister. Ego. Kwenze njani sister? Kuma bo hayi buma. Busy. Usisimevis ba manje lo wenze njani? Ringa. Khuluma. Ringa nami awutham sisimevis sema sisama CV. Ungangijwayela ngicela ukuthi ubuka. Yiwo lo msebenzi lo. Ikho nje mhlale. Hawu Nkosi. Hayi sister. Right futhi ngicela ukuyenza ngendlela right ezoyenza yini. Hey. Hayi wena. Uyashona. Hello my sister. Nani? Unjani? Ngiyaphila. Siyakwamukela kuyi-show Invasion of Privacy. Sicela nje ukuthi sithole incwadi yakho usibhalele izindaba yakho but ngicela nje usitshele ukuthi ufuna sikusize ngani. Uqala usitshele ukuthi ubani kuqala abantwana. Ngogama ngomthando ukuthi ngibhalele i-show balele ngoba umuntu wami like current boyfriend ngiyamsola ukuthi seka engathi uyacheata ongathi khona umuntu abhizi naye esayidini ngoba akasangidinga nesikhathi sakhe njengoba bekahlala angipha akasafoni njengoba bekahlala afona ngakhona unupisile nje okubuningi and bokuwumuntu osiphethe kahle ahlala yazi ukuthi mina foni nini nezinto nokuthi ayenze kanjani for relationship yethu ukuthi ihambe kahle so ukuthi ngibhalele le show ukuthi ngibone ukuthi ngizothola maybe uncedo kuze tholakala ukuthi yini engaka ayenzayo. Yeah. Shuthi kanti ukuthi bekazi ukuthi mina for imkhathi bekunesketcha la kasa. Bekayenza yonke into. Manje kase khona ngasayenzi osezwa kahle. Yoma red flags apha kakhulu. Hayi ngiyakuzwa. Uzaqhakhuleka sisiwami fika endaweni eright lana sihlali nabo. Ifuku singambela khona kayenza umuntu wakho khuleka. We just gonna call him lana and then ngiphethe zami lana ama-high nabo rasta be-IT. So ngizocela amafoni enu befika and then yena uzoba busy lapha nawavula wa-unlocker walisixoxa awujampisa nithi. So siyaqhubeka conversation nje normal ngathi ni-writing kuyi-dating bazothi then nje kuyi-dating show. Yabo. So and then ngimevuleki ifoni ngiyakunikeza and then you can go through ama-chats ama-social media ubone ukuthi what's going on ikhona into efish or not. Okay. Yeah, so cabanga ukuthi ready ne? Hayi sembisi simuzwa ukuthi uzanazi. Siyanamukela bafethu lena siyibiza nje i-couples therapy. It's a couples show. So sibiza abantu nje like young love. Sithanda uku-celebrate uthando labantu abancane abathandanayo ba together. So manje sisuke wangibhalela la wangitshela cha kunomfowethu lana nje engihlekisana naye bengifisa ukuza naye ngoba sesikhona lana. Wena amazi mhlawumbe noma mhlawumbe bekuqoka. Ngiyamazi umuntu wakho. Hayi akakufiki siswami shithi uze ngento ekhona. Alright, so ngizocela nje ukuthi ningitshele nje ngani ukuthi nahlangana kuphi kanjani mhlawumbe nisitshele nokuthi uthando lwenu mhlawumbe selihlala isikhathi esingakanani. Bana sibafuna ukuqala kini engabe ehlala phe kwendaba. Bacha. Okay. Well, we've been dating for 2 years. We live in Orlando and so far a relationship yethu has been good. Yeah. It's been good on us colors. Until I decided to write to the show. Okay. Bye. Okay, before siqhubeke ngiyangithanda ukuthi yabo singalokho siphazanyiswa amafoni aringayo nani manje kumele sime yabo. So ngikani ngibeka nje amabhela senu ezami lapha zowaxova zenibekele wona safe and then siqoqa. Yeah, so simgaya lona. Yeah, wena Brian yini nje vele incanyana ngoma sister wambona wathi umbona wathi hayi nayimbali. Hayi umuntu okrem. Umuntu okrem. Umuntu osiphethe kahle. Usiphethe kahle. Kanjani nje? Hayi umuntu ukuthini? Umuntu ongena ngesikhathi endle. On Bloma nonke? Yeah, Bloma. Okay. Sometimes it's ngana. 2 years? Yeah. Wow, nice. Phela mathu relationship 2 years are kulezi insuku zamanje then 2 weeks isikhathi eside kabi. So 2 years I know, shout out. My sister wena wathi umbona umfowethu la nawo yini yabo wayibona vela chaza.
Ngiyazibonela umfana onenhlonipho, ongiphatha kahle, umfana osontayo, alright. Ngasonta phela? Angesona. Awu suka nini inceke mfowethu. Awu madoda nazo-ke haleluya. Ya wabona inceke wathi hayi umshado lo. Uyena. Shothi membuka nje nina umshado. Into ekhona. Into yasulu nje. Son. Hayibo. Yabona abantu bazaziyo into zabo madoda ukuthi cha mina indaba zami zibeka kanje. Ngiyithanda lento le. Ngiyithanda i-trust yami ku-relationship ngicabanga strong, iqinile kangakanani? Ngicabanga. In a scale of having to give estimate, I'd go for 99. 99? Yeah. That's a big number. Yeah, it is. One usele wona. Ngimuzi mfethu nini kama? Like muyinika relationship on scale of 1 to 100 like uqina kwayo ucabanga ukuthi mangafika umuntu manje uyanyakazisa 100 completeness. Hayi yabona abantu bazazi izinto zabo. Ngithanda lento. Cha, ngiyathanda kodwa makunje bafethu phela manje trust isho ukuthi niyathembana. Akekho phazamisa umuntu. Khaleka ke sayasithanda nokupheka ke nje ama chef ayaphaka ayathelela. So nje khona bafuna userve yona la bafethu. Awusondele lapho Rasta. My Rasta man. Ngiyazi IT. All right. Yabona ke la into esiphethe cabanga ukuthi ngobamba la sister. Now so into enzakala la athi amnyuka ukuthi amahayina amlapha na uRasta. Uyawavula amabhelasi yakhona ukuthi uaccess ama social media umuntu wakho la ubheka ukuthi mhlawumbe awuphazamiseki yini phela kuyaphazanyiswana la ngaphandle ngithola. So yeah uzokhona ukuthi athi go through ama chat la nawe ibhelasi yakhe ngagaya uyabheka la ukuthi kuhambani yabo wasesh. Hayibo kwenze njani sister? Kuma bo hayibo ma. Busy. Usismivisi ba manje lo wenze njani wenza usismivisi? Uyangijwayela. Uba usismivisi. Uyangijwayela. Wenza uba usismivisi. Usismivisi. No sismivisi. Wenza benzani usismivisi? No sismivisi chaza indaba yakho no sismivisi. Awusam khuluma nami uba usismivisi leyo sister manje usithelwa kangaka ngosismivisi sismivisi wenzeni? Umuntu sisi bisisa amasivi ukuthi. Masivi. Yeah. So leno xove ipani la. Manje nje ugcinela yenza mistake. Mistake? Uyibiza mistake lento le? Kwenza uyibiza mistake lento le? Kwenzani? Yini mistake? What baby? Isiphande. Uyangijwayela, uyangikhohlwa. Uyangikhohlwa. Mana. Uyangikhohlwa. I mistake uthi kuthonakale. Awutham sis maybe sema sisama CV. Yeah. Wangifonela wathi ngisitholile ispan but sovumelana. Ispan nivumelana nala nto le. Nivumelana ngayo le. Akaqede ngizwe ukuthi for ispan. So lespan akusapplyele lesi. Uyagaya. Okay, so na apply my. Try it. Uyasithola na ispan. Yeah, but ufonele mina kuqala. Uthini kuwe makufonela kahle? Ari ringa. Khuluma. Ringa nami uthini usister makufonela? Bish. My sister uthi ungijwayela kabi. Ungasabi awuthami khuluma nami ngibona ngathi silana ngizoninceda la. Uthi uma sister sithola ispan awuthami istorlis awuthamisha. Uza naso. Yazi uyangikhohlwa. Vele usiphahla. Ayisekhe nje. Yo. Uma sister nakashisela manje ufuna understand ushisela nje kwenze njani. Akuthola ispan konke grand sister wasushisela kangaka manje. Yazi. Yini ubona nani? Ungijwayela kabi, uyangijwayela. Ngiblenga. Ungijwayela ngicela ukuthi ubuka. Yiwo lo msebenzi lo uqashiwe manje uqashiwe. Mana uqashiwe kunje. Hayibo. Ungijwayela kabi, uyangijwayela buti. Yo uyangikhohlwa.
Uma edala pha uma niyasebenzana Isigogwane nje esidala nje nakini. njengomsebenzi manje uma ususebenza yena I'll tell Hey. kwenzakalani lana phela manje into esingayibona Ngahlolelwa, kuthiwa angazi asihlangane endaweni No. ngo-7 mhlangana niyokwenza Ngithini nomuntu wami sibe grand. Kanjani grand ngoba uyamosha umoshile nje la kunje umoshile. Ucabanga ukuthi mina ngikhona ukukuqolela wenze lento yenzile la? Amanyala wani la? Yini yona le ela ungikhombisa ini? hayi ngathi sibuye Uyangikholela. hayi yabona izinto engizozisho Uyangikhohlwa. ngathi ziningi Ku-right futhi ngicela ukuyenza ngendlela e-right ezoyenziwa ungangibindi uyaziwayo ukuthi uma ngikwata ngihlele uyangikhohlwa ne uyangikhohlwa kahle kahle ne awungazi wena uyakushaya vele kwasisi nomevisi Yini vele? umevisi ukhokha nje emayeloni nawo am I not enough but sister ungibukile umevisi wangoka Sister. ukuthi nje kancane angeke nje ngifike zolungisa kahle la ngicela sikhulu ngilithathe phansi uyangijwayela awuthami uzoblock sister Uzongibona. okay step uzongibona uzongibona phela lalela phela lalela mina ngivela ngilithathe phansi ngisela hey rasta ngicela tivaphi besifora umuntu wona hayi kuyashisa ngicela uphuza amanzi sister ngiphuza amanzi ngoba manje hey nami ngiya-understanda but also manje kumele silungise ngodlame kodwa amalungise lutho siswami ngicela siyikhulume lento le uba fulana uthi lento lena ubeyenzela nina uMavis futhi manje wasethatha advantage ukuthi umsebenzi ukuze umfethu athole umsebenzi for nina kumele asebenze uMavis kodwa not ngalendlela le hayi ngalendlela le ziningi indlela bekanga excuse nje le yaka Mavis umsangano nje wodwa nje angizwisisi nje kahle indaba ka Mavis ngiya-understand angizwisisi but manje yabo ukuthi ube khona umfethu la yabo but angazi ziningi indlela esingayibona ngayo lento le cause imali yangena ngisho niyakhona ukhokha irent or kanjani angeke kize ngiyivume ke leyo angeke akukhoneka ukuthi mina ngiyivume yonke le umsangano nje umsangano uyangidina nje ngoba nje sihleli kanje nje ngimbuka kanje uyangidina angikhona nje nokummela yini engasibe ngcono wena sister ubona ukuthi avele ayeke kwamsebenzi lo asewutholile manje ngoba phela uyatohoza umfethu lapha kwa Mavis futhi ayeke itoho leli niyeke kwamsebenzi benufuna ka Mavis niqale phansi niyophanda or mhlambe ungabuka izinto ngelinyiso angihambelani nje ngendaba ka Mavis at all angihambelani angizwisisi nje angiboni ukuthi baba ucakayizwisisa umama endaba lana manje uthini Mavis futhi phela kumele uyeke le ndaba lena uthini wena ayiwele ngokuyeka leli toho la helisha uzumama jabule phela uyabona ubaba njengamanje uganuni wabo kubi ngempela angazi asifuni phela nawe ukuthi sesigcina sesifile ukuthi hayi nathi ugcine usulimazeka uma siphuma kule show le ngenxa yokuthi izinto ezikanjena zenzekile yabona uthini wena mfethu Awuthani kampani ngiluza umsebenzi. Ngikhona ukubuza umuntu wami. futhi uMavis idohola phela uya-retire awuthami usistera akayiswa nhlobo lento yakho lena so uba fulana yakhuluma ukuthi hayi indaba ka Mavis netoho lakhe uzo-retire mfo ngoba akafuni ukulahlekelwa wena nebo le nto leso ngiyacabanga ukuthi mhlambe ingakujabulisa le nto leyo ukuthi kumele ngiqale phansi yikho nje mhlale hawu kosi hayi sister Tima hawu hey hayi bafethu iningani hey hayi yabona rust yabona base nje nangafela ongazi bafethu sister yabo ninga yabo sizozilumiswa ngenye indlela umlomo sikhulume silalelana ngoba manje uphethe umanzi lana hari atham hari kwethu hari ubafu yasho ukuthi uzoyeka le nto holela ngithi so kumele ke tohuliyeke lapha yena ngithi
Angifuni nokuzwa lutho, angifuni ngicedile, angifuni ukusawulizwa indaba yakhe. Ni-right. Hawu, hayi bamele bamthelela umfowethu kumanzi te. Yabona namatafula kunjani manje uma umuntu akayingeni lento lena umfowethu uthi ayeke intoha Mavis usister uthi akayingeni asafuna ukuzwa lutho. Zinjalo ke indaba bafethu la invasion of privacy sithekini thina sofika uma ukuthi khona umuntu mhlawumbe ayenzayo esayiqondi kahle sizobathola bayi-10 mina ngiyi-1 ngiyabalanda sikabobhayisa invasion of privacy bafethu umsebenzi wethu siwenzile uyalazi ukuthi amakuthi nawe ufuna sikusize khona into ongayithola kahle kwi-relationship yakho sibhalele sikhona khona la asithandi ama-relationship ephela kanjena we hope ukuthi umuntu banemletha la asitholi lutho but-ke makukhona okutholakalayo mawukuthi uyaganga sokuthola so khuzeka lapha ekhaya uqondise iy'ndlela zakho otherwise uzoyithola nawe usutheleleka lana kuvela kuba amanzi amatafula kube manzi phansi hhayi-ke yohlangana kwi-episode ezayo bafethu kumuncu lana yabona nje akukhulunyiswana kunje asithandi ma kunje kodwa kunje bafethu kulungileke iyo i-handsome hunter nomntemane umabulo ezinambili sifuze khako nina yohlangana ngolizayo danko means thank you bafethu.